Akukho okuningi engikuzele namhlanje. Engikuzele ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind outhile ube ufind outhe ngento oyithole kwi-wall yami yakwa TikTok. Okokuqala lokho engifuna ukuchaza. Okwesibili akuchaza ukuthi la asikho ku-reality show. If uku-reality show sokukhuluma ngempilo yakho, kanti if ukuyi-content ukhuluma ngomcabango wakho okhombayo ukuthi yini u-wrong no-right. Kunento esiyenzayo kwesabantu besifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukwenza into e-wrong kodwa into e-right ebe eyazi. Awukwazi wena ukuhamba uye kwi-wall yami yakuma-video amadala bese uthi lo Tamara wenu. UTamara wenu wa-5 years ago akusiyena lo wamanje. So kahle kahle ngiyabona into ebengizokhuluma ngayo yileyo ukuthi it's like manje unomuntu find out something ngami. Awukwazi ukuzolwa ngento ya-5 years ago bese wena uzoyenza eyanamhlanje. Mina nje for instance mangathiwa ngiyakufanekisela mhlambi nginomalume umalume wami othanda amanzi ampontshwayo. Kodwa umfundisi esontweni lakhe. Kuyaye kuthiwa ke naka umusa ukunaka umuntu oqoba inyama kodwa dlana inyama. Awukwazi wena ukuthi ngithi ngikutshela into ephilisayo oyaziyo ukuthi iyaphilisa bese wena ufuna ukuyovundulula ipast